Sisendleleni ukuyohlangana nenkabi. Yebo bhuti sawubona. Siyaphila bhuti. Yayi mina usiphiwe lo kade ukhuluma naye. Angikuzwa. Asikaze sabonana nalomlisa ngaphambilini, kodwa namuhla elamanqamu. Yebo bhuti. Kule ndawo le ongilayele kuyona sengifikile. Angazi ukuthi manje ngiyokuthola kanjani, ngimephi. Ayidala ngubone. Oh usungibonile. Angikuboni kodwa mina ungakuphi mhlambe. Hayi mina fanele ngisolima lapho nje. Oh. Fanele ngisondele kuya. Ngenze njani ngime khona la? Yayi malapho mbe. Oh okay. Maye kuyasabisa la ngikhona futhi. Hayi kuleka ngibhekile. Oh. Okay but no. Cha ngizolinda wena ngeke ngime la ngiphume emotweni ngizolinda wena. Sengifikile sethe. Okay but ngiyabonga. Ukuba ubethanda ubezongiphambanisa nemvula ngenhlanhla akubanga njalo, ingakho ngikwazi ukunithulela ulwazi ngempilo yenkabi. Emva ukuthi sikuthole mfethu sikutholele ubunzimeni, siyabonga ukuthi usinike ithuba lokuthi sizokhuluma nawe. Iyini inkabi? Ukhuluma ngami, ngikhuluma ngenkabi. Umuntu odubula engamsukelile umuntu. Ngisuke ngiphunywe nguwe ukuthi suxakekile kakhulu inkabi ke le. Uyasithola enkonzweni kakhulu. Enkonzweni lapho sihlalela khona kakhulu ngoba ilapho esisuke sicela intethele kakhulu ngoba ithina esikhula kudlula bonke labantu abathi bahamba inkonzo abathandaza ngoba suke bekhalela izinto abangazazi. Thina suke sazi ukuthi cha ngimuyisile lo muntu kodwa ngenxa yendlela, ngenxa yomsebenzi wami. Ukuthi ngithuma kuphi akusho lutho, kodwa umsebenzi wenkabi noma inkabi umuntu ongathi unesibindi ngoba umuntu okwazi ukuhlala naye xoxa naye kodwa azi ukuthi uzokushaya ikhanda futhi. Akanaki ngadla ndawonye kodwa ngazi ukuthi uzokushaya ngoba sengikhokhelile. Siyathathwa phela yiwo abantu bomthetho ikhulu lezi sithe yosibani uyasixaka ndoda awuhambe usishayela yena. Umsebenzi wenkabi mina ngisebenza njenge-intelligent, ngiresearcha, ngiyatracker, ngiyabhala yonke i-movement yakho oyenzayo, ngiyabuka ukuthi wenzani, ukhonzeni, uphuzani, udlani, uhlala nobani, wenzani kanjani, ngize ngizathu sokuthi umsebenzi wakho uyawufuna uyawugubha phela. Ugcina sofika ngisho efonini yakho ukuthi ucontact ubani kanjani, ifoni lo wenza kanjani, because nawe uxhumene nabantu abakhulu phela. Ugcina sofunda yonke information abasebenza ngayo. Mose yabonithola umuntu usebenza kanje, uhamba kanje, wenza kanje, bese ngiba ne-information yakho, bese ngiyahamba. Ngithi ngiyasazi isibongo sakho, sengiyohlala phansi. Angithi unedalo, ngiyokhuluma nedalo zakho. Ngikhanyisele mina khona lento ukuthi ukhanyise. Ngihambe ngiye emanzini noma ezibeni ngiyofaka imali ngikuthenge-ke manje. Ngithi nansi ingane ayidubuleki iqeda abantu kodwa. Iyabasichukuluza abantu. Ngiyacela madoda nimphumuze, ningivumele ukuthi umsuse lo muntu. Ngikhokhelwa malini? Kuyadependa, kuya ngokuthi uqashwe umuntu kanjani. Kuyenzeka ukuthi mhlasimbe abantu bomthetho, ikhulu zomthetho straight. Kuyenzeka ukuthi usomabhizinisi. Kuyenzeka ukuthi umuntu ongenalutho. Uyayibona-ke leyo nto ukuthi imali ayifani zabo, uyabo. Kodwa ayikho inkabi engawisa umuntu ngo-10,000 ngo-20,000 ngo-30,000. Uqala kusukela ku-40, 50 kuya phezulu. Isiqalo nje uma ufuna kakhulu lezi amapolitiki njengekhansela, uqala uyomhlolela. Kufanele ngokuhlolela ukuthi uvika ngani, imuphi umuntu oyisebenzisayo, usebenzisa umuthi wale South Africa noma umuthi wangaphandle. Kufanele ngubuke kuqala ukuthi le ndoda lisebenzisa umuthi waseMozambique, uphethe umalawa, ayi unezihlahla zaseTanzania lo muntu. Okay, mina sengiyazi ukuthi sengizoyijika kanjani. Sengithi sengibukelile ukuthi uvika ngani. Mase ngiyaqala-ke ngibhila inhlamvu
ngibhilelane nenhlanvu ukuthi singanqaphi isibhamu noma kuthiwa udle lowo muthi lo. Mina sengisikhenikha ngendlela yami ukuthi singanqaphi isibhamu. Mese sengiyakufuna-ke manje ukuthi uhamba kuphi. Angithi labantu sebeyagadwa manje abatholakali kalula. Uhamba kanjani? Easy target yabo yazi ukuthi bashayeka kuphi kalula emgwaqeni. Angithi wena ngiyayazi imoto abahamba ngayo, mina sengibona ukuthi ndisemotweni okuthi nokuthi emgwaqeni okunakusise kakhulu bashaya emgwaqeni. Amapolitiki angisho laba abantu basebukhosini nale laba bashayisiwe ngena kwakhe engakwazi ukuyilwela, kutshulwa igwala, ukudubula uflathelile umuntu okuzodubula uflathelile igwala vele phela lo muntu lo. Ngikhuluma ngomuntu emotweni ngoba umflikhela ama-light, angithi ba blue light abona, flikhela ama-light aphazamise kumusukoshwa lezi moto zama-security. Yena uzonakala emoto emphazamisayo. Wena thina sihamba ngenye imoto sesodila naye basaphazamisana ngithi unala ama-bodyguard anakela abantu isali yaqhuma la sisalishaya-ke ikhansela. Awudubula umuntu ophambili ngoba uyazi ukuthi laba abanankinga. I-target iyaphathi nendawo, ibullet kunemoto esuke ilandela ngemuva. Ikhansela naleyo isikhulu basihlalisa phathi nendawo kakhulu, kube i-bodyguard ngala, kube i-bodyguard. Wena ushaya isibhamu kufanele usise i-target yekhanda. Ikhanda amabullet akufanele ebe maninganyana muthumela la. Yabo 3 maybe sedlule ku3 sebe maningi kakhulu. Khuluma umuntu osebenzayo. Ikhanda iyala ku-spinal cord, iye ngezansi ubusuku uhleli. Angithi khathi ngishaya uyathuka uyagoba phansi. Fanele ngeze shokhathi ugobile, fanele ngiyikhe phela. Mase ngishaya. Kulula ngoba siyayithenga na i-bodyguard angithi bangabantu bahlala emphakathini na. Siyabakhuluma nabo, sihlale nabo sikhulume mase siya indoda uthatha udrink wakho, ubamba udrink wakho kanje. Ngisemsebenzini nami ngiphazamisa ngithi yazi ukuthi ngisebenza kanjani. Futhi uma uphakama wazi ukuthi indoda sisabana. Ngoba ngisemsebenzini awu semsebenzini. Angifuni ukuthi ingane zakho yilambe ngoba kahle ngiqonde wena. Ngifuna lo muntu engithunywe uyena straight. Wena melala lo muntu uzoqhubeka uthola umsebenzi. Amaphoyisa azale emakhaya, azale emndenini, angabantu bangabafowethu. Ukuze kube lula kunezinto nje engifuna inhlamvu. Kufanele ngiwathathe emaphoyiseni phela. Kufanele ngiqale ngikhulume nawo. Bafowethu nami ngisemsebenzini bayazi ukuthi umfowethu naphila nomsebenzi kanje. Muhambe endleleni iwona short noma roadblock. Ngingahambe ikhansela lo machine. Kune roadblock endaweni ku-R35. Ungasahambi ngawo, kune roadblock aphume kugcula amasosha ngeke uze uphumele. Fihle ithuluzi lakho, ulandele kahle ngoba bazokusesha phela imoto yakho. Uyazi ukuthi ithuluzi mulifakile walifihla ngalifihla kule ndawo ngilifihla kuyo emotweni ngeke uzuthola. Noma uhamba nenje ehogelayo ngoba siyagcoba izinto zethu ukuthi mihogela inja ingadonsi lutho ngoba izinja zihogela iphunga lomsizi wesibhamu. Mese sesigcobe lezi zinto ngeke isezwa lutho angeke. Mese ngiyadlula mina lapho roadblock bebe check isibhamu sami semthethweni nge-right, ngiyadlula ngilandela loya muntu lo mina. Yabo noma akudlule khona lapho ukuvale kubona ukuthi ngeke kudluleke sengiyama ngoba sekwengela ukuthi ungasahamba sengibuyele emuva sengenza uplan B. Amaphoyisa siwadingela lokho.